kungeze kwaphela kimi ukuthanda wena umfundisi Mzobe noma umfundisi Mzobe as the angels of the house sibashayele izandla enkulu egameni kaJesu Kristu amen. Yabingelela bishop noma bishop egameni kaJesu Kristu sibashayele izandla enkulu. Ngiyabingelela obaba bonke baba Mzobe babuthusi ubaba umbongo engekho siyabingelela nemndeni yabo sibashayele izandla enkulu. Sibingelela omama bonke egameni kaJesu baningi kakhulu ngeke ngikhona ukubabala ngamagama. Siyababingelela amajana ake sime ngenyawo nje kafushane bazalwane bahlale phansi omama sike sishayele omama izandla ngithatha sime ngenyawo kusalo mama angisho abantu amantombazana sisukume sime ngenyawo ngisho mama ngizwile umama ekhuluma ngale yandlela kodwa ake sonke nje sime ngenyawo kusalo mama siphuthume nje sonke thina abanye sime ngenyawo kusalo mama mase sibashayela izandla ezinkulu ama generator engine abagiza oh hallelujah no bazalwane ezegalofu leso zandla ngenza kangcono mushayela umama kumele uyishaye kuzwakala usuku labo noma iMother's Day bafowethu ngenza kangcono hallelujah siyambonga uNkulunkulu ngomama amen kuthiwa zinzala abantu amen siyabingelela obhuti nosisi egameni kaJesu Kristu ishayile izandla egameni kaJesu. Sibingelela uSunday school othibhoti no teaspoon sibashayile izandla enkulu bazalwane amen. Siyabingelela iworship team nabasizayo kwisound nabo sibanike izandla enkulu egameni kaJesu Kristu. Sibingelele lastly umuntu omkhulu necamera lapha ushooters videorazayo DVD yayo simshayile izandla enkulu bazalwane egameni kaJesu Kristu amen. Ngokukhulu kusithoba ngiyacela sike shayile izandla shayile uNkulunkulu egameni kaJesu Kristu as we greet him. Father, we thank you, we bless you, we worship you. Ushayile izandla enkulu nje ushayile izandla enkulu ushayile uNkulunkulu egameni kaJesu Kristu singahlala phansi amen. Gama lami nguSandile Mzobe Dona kaNkulunkulu ngisindisiwe ngiyamthanda uJesu ngenzela umusa usuku nosuku ngiyasindiswa ngiyasizakala usuku nosuku amen. Yes ngoba lento yensindiswa ayiqedwa ayikhulelwa egameni kaJesu Kristu amen. Nokuthandaza kwenza ufike la khona ufika ekugcineni kwayo kodwa usuku nosuku siyasizwa uNkulunkulu uyasiza amen.
lento yensindisi njenge ingayilifanisa nemfundo. Asikho isigaba la abafundayo abokutshela khona ukuthi sekuphelile isekhi enye into efundakalayo ngoba umhlaba solokhu uqhubeka kunezinto ezintsha eziqhamukayo. Kanjalo nathi solokho sisaphila emhlabeni kunezinto njalo esihlangabezana nazo. Ezinye sitshela ukuthi sayinqoba back then siphinde sihlangabezane nazo futhi. So lento yokusindiswa abafethu iyaqhubeka usuku nosuku siyasindiswa. uNkulunkulu uyasizama ngoba akuyona into esiyenza ngemsebenzi kodwa yinto esenzelwa umusa. Hallelujah. Amen. Nikhona bazalwane? Ngiyamthanda uJesu wangenzela umusa. I think it was ngale minyaka ngifumana uJesu ngenxa yokuhlatshwa yizwi. Ngangaqonda kahle hle. Kodwa ngoba kwakukhona into enye eyayikhulumile. Amen. So uNkulunkulu wahamba walokho engisiza ekufinyelele kumazini. Amen. Ngakho uPaul uthi ngiyakhohlwa ngingasemumva ngizilulela kongaphambili. Amen. Nikhona bazalwane? Ngiyacela nje angela umuntu ke onezinto eziningi. Ngiyacela nje without any waste of time siye eBhayibhelini ncwadini yamakhosi esibili chapter number 2 wakhona base sivula futhi no Genesis chapter number 35 egameni lika Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Amakhosi esibili chapter number 2 ngifundela ngiqalela I think verse number 2 ophethe lezulu eBhayibheli. Amakhosi esibili chapter 2 verse 2. uEliya wathi kuElisha, ake uhlale lapha ngokuba uJehova ungithumile eBhethele. Kepha uElisha wathi, kuphila kukaJehova nokuphila komphefumulo wakho angikukushiya. Behlela ke eBhethele. Verse number 3. Amadodana abaprofeti ayeseBhethele aphuma aya kuElisha athi kuye, uyazi yini ukuthi uJehova uyakususa inkosi yakho kuwe namuhla na? Wathi yebo ngiyakwazi. Thulani. Amen. Hallelujah. Genesis chapter number 35. Verse 1. Genesis chapter number 35 verse 1. uNkulunkulu wathi kuJakobe, suka ukhuphukele eBhethele, uhlale khona. Umenzele lapho uNkulunkulu ialtare, yena owabonakala kuwe mhla ubalekela uEsawu umfowenu. Verse 2. Verse 2, yes. Wayesethi uJakobe kwabendlu yakhe nakubo bonke ababenaye, lahlani izithixo zabezizwe eziphakathi kwenu, nizihlambulule nina, niziphendulele izingubo zenu. Verse 3. Sisuke sikhuphukele eBhethele, ngiyakumenzela khona uNkulunkulu ialtare, yena owangiphendula ngosuku lokuhlupheka kwami, waba nami endleleni engangiyihamba. Verse number 6. Verse number 6. uJakobe wafika eluze elisezweni laseKhanani eliyiBhethele, yena kanye nabantu bonke ababenaye. Verse 7. Yes. Wakha khona ialtare, wayibiza indawo ngokuthi iEli Bhethele, ngokuba uNkulunkulu wabonakala kuye khona mhla ebaleka ebusweni bomfowabo. Khuleka. Baba, izwi lakho namanje uNkulunkulu othongcwele kuseni, khuluma kithi uNkulunkulu othongcwele, kube sengathi uyaqala gcoba umkhonzo wakho uNkulunkulu wethu namandla usazomsebenzisa nasemini. uNkulunkulu wethu namandla sivulele inhliziyo zethu ukuze wena ukhuluma nathi. Khuluma ke Thixo,
kithi uNkulunkulu wethu namandla egameni nasegazini lika Jesu Kristu waseNazaretha, in the name of Jesus, amen. Amen. Hallelujah. Mhlawumbe si recap sibuyekeze la sisuka khona bazalwane egameni kaJesu Kristu, la esifunda khona from verse number 2. uElijah ukhuluma noElisha ukuthi asiqhubeke sehlele noma sihambe siye eBethel. Amen. Likhona bazalwane. Now sasikhulumile evikini, I think kuleli yaviki, ukuthi before beBethel babesuka eGilgan. Amen. And sachaza ukuthi eGilgan kwakwenzakalani. Amen. Salichaza ukuthi excuse, iGilgan kwakuyindawo yokusokwa. Amen. Yeah, sathi iGilgan, it was a place la okwakususwa khona izinto ngenxa ukuthi babephuma ezweni lobugqila eGibhithe. So yonke lenzalo eyafika yangena eKhenana beke uhlobo lwabantu abazalelwe endleleni. Amen. Sakhuluma ngokuthi ngenxa ukuthi uNkulunkulu wemisile noAbraham isivumelwano, icovenant yokuthi abantwana besilisa once bafika ku8 days bezelwe kumele nibasoke. Lokho kwasikwa isivumelwano. So uma bezongena ezweni lesithembiso uNkulunkulu wasebakhempisa eGilgal, ngenxa ukuthi inqwaba le eyayizongena ezweni lesithembiso kwangayona le ayisuka eGibhithe kodwa kwakwezalelwe endleleni. So kwakungekho isikhathi sokuthi isokwe endleleni ngoba uhambo laliselude. Umuntu uma ezosuka kwakumele baphinde bahlale phansi balinde ukuze baphole. So kwakungeke bakwazi ukuphola while besendleleni ngoba kwakulokho kunezitha endleleni yabo. Amen. Sakhuluma ngokuthi eGilgal ilasihlala khona siphole. Amen bazalwane. Hallelujah. Yeah, mase zisusiwe izinto siyahlala uNkulunkulu asipholise, asihambi singapholile. Amen. Ngoba uma sihamba singapholile sibe sesiba nalento ekuthiwa amaqhubu. Ngoba sisuke sahamba sisaneyinkinga, sihamba singapholile, so sihamba siyableeda. Amen. Nikhona bazalwane. Hallelujah. Yeah, abantu basebebleeda ubona ngokuthi nje baqale kube namagroup. Yayizwa leyo nto kumhlambo wodwa kodwa kube namagroup. Ngoba abapholile labantu kunabantu babantu. Yayizwa lento bahlukana abantu bewumhlambo wodwa ngoba bahamba banezinto abangadilanga nazo. Nikhona bazalwane. Hallelujah. So kuyapholwa eGilgal. Sakhuluma ngokuthi eGilgal kunezinto ezimiswayo ebeza ama provision abantu abesebewajwayele. Sakubala ukuthi imana yama bebefika eGilgal all along bephuma besehlane besanda ukuphuma eGibhithe besehlane kuze kuyofika eGilgal kwakade kunemana uNkulunkulu ayibanethisela yona every day ekseni. Kodwa bathi bebefika eGilgal yaphela iprovision ngoba mufika eGilgal lezinto oyijwayele ebekuyizona esuusizo uNkulunkulu uyalayisuse. Ngoba uzokufaka ezweni lesithembiso, ezweni lothu nobise echicimeni. So lokho kujwayele uNkulunkulu uyalakuphephethe nje. Asuse nalabantu obabawuthembile bebe amaphila abantu. Uyayizwa leyo nto? Yeah, mawufika eGilgal kunezinto uNkulunkulu afika isuse nje ayiphephethe. Nabantu abathembile wazi kahle ukuthi bengikhale kulona, bengifike kulo izinto zami ziyaqonda uNkulunkulu afika baphephethe nje abantu. Ungabeke usuhlala ubhekana nabantu uzonda abantu. Uzongishawa lama statement ashiwa abazali abantu nje ukuthi when days are dark friends are few. Kunesikhathi la khona bahantu bengahanjiswa yini, bahanjiswa uNkulunkulu. So kumele ukwazi ukuhlukanisa ukuthi kuyenzeka uNkulunkulu abasusa abantu abebe usizwe empilweni yakho abasuse ngamabomu ngoba kunento engcono akunisele yona. So ungahamba ubambelele usubambelele nasentweni eseyiphelelwe isikhathi.
uNkulunkulu wathi bebatshela ngemana wathi mana ningayibeki ningathi benikhi imana niyibeke nize niyibeke lingakusafa ngoba ayakhelwa ngokuhlala more than one day, so it's enough to keep you for usuku olodwa. Once nayibeka kwaze kwolunye usuku iyabola. So kunezinto uNkulunkulu ayisusayo ngamabomu ebese usizo nesiusizo empilweni yakho. Ngoba umuntu unale tendency yokuthi into ahamba ayibeke enhlizweni. Yabo into ewusizo nomuntu owusizo kuyi nature yomuntu ukuthi uhambe uzumfake. Nayizwa lento? Ikhona bazalwane? Yeah, into nje umuntu nature yomuntu. Lento ewusizo umuntu uhambe ayifake enhlizweni kakhulu. Igcina nayo leyo nto ewusiza iphenduka isithiyo phakathi kwakhe noNkulunkulu. Even okuhle kuyakwazi nje ukuthi kube isithiyo phakathi kwakho noNkulunkulu kuze kufike ipoint la uNkulunkulu ekuphephetha khona. Kunabantu abathi bengaya kulowo muntu agcine ngoNkulunkulu aqale ngomsuku bengafika kumsuku izinto zami izoba ngcono. uNkulunkulu abanamphephetha umsuku bamsusa eduze kwabo. Ngoba eGilgan kunezinto eziphelayo ukuze kuqale into ezintsha. uNkulunkulu akakwazi ukuqala into entsha phezulu kwento endala. Kumele kuqale kume okudala. Provision endala ukuze kube khona a new provision before kwakhiwe icovenant entsha which is the New Testament. Before kube khona iNew Testament lithi iBhayibheli noma mawufunda ngama history kuno 400 years owaphela between incwadi yokugcina ye Old Testament which is uMalachi esifunda ngayo ishumi ukusuka kuMalachi kuya kuMateyu kuno 400 years. Le ncwadi nje leli page elimhlophe ejwayele ukuhlukanisa iOld neNew Testament u400 years. uNkulunkulu ethule engasho lutho ngoba mase kuzoqala izinto ezintsha uNkulunkulu kunezinto ezindala kumele zisuke nakuma systems wabantu. Amen. Hallelujah. Nikhona bazalwane. Now Fela ophethe into yokusula angisize ngiyayiqeda into ezokusula zabantu Jesus. Hallelujah. Yamdinga Now let's funda khona ke. You will find ukuthi usethi ke sebeyasuka eGilgan baya eBethel. Now sebepholile nezinto ezindala seyisukile basokwa inhliziyo zaqondiswa zalungiswa base beya eBethel. Now sathi ukuyithinta kancane sikhuluma ngeBethel ukuthi iBethel yakhiwa amagama amabili which is uBeth noEl okusho ukuthi indlu noNkulunkulu. So maswakhe igama kuthiwa indlu kaNkulunkulu. Amen. So iBethel it was regarded noma yayithathwa njengendawo njengendlu noma njengomuzi kaNkulunkulu. Amen. Now the first time sekuqhamuka igama elithi Bethel la qhamuka kuGenesis ngalesikhathi kubaleka uJakobe ekade ethathe ilontunjana ifa likamfowabo. Amen. Behlangene noma wakhe. Hallelujah. Simshayele izandla. Thank you. Now ngalesikhathi ke efika lapha ya eLuzi kwakuyiLuzi kuqala. Ufika eLuzi lithi iBhayibheli walala khona ngoba wesaya emzini kaMalume wakhe. Wafika walala ngoba kwakusekhwalele. Mayilala wacamela etsheni, mecamela etsheni wasebona izinto zaphezulu, wabona iladi, wabona istebhisi esasuka ezulwini size emhlabeni kunezingelo sezazehla zenyuka. Wathi mayivuka lapho wasethi le ndawo akusayo kuba iLuzi njengoba yaziwa njengeLuzi kodwa sekuyakubizwa ngokuthi iBethel okusho ukuthi umuzi kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wathi meqeda ukusho njalo wasenza ialtar. Nikhona bazalwane once
nebhethele once kwanomuzi kaNkuluNkulu ialtari akwenzeki lingabi khona. Siyabingelela mfundisi. Once kwanomuzi kaNkuluNkulu akwenzeki ialtari lingabi khona. It's dangerous ukuba eBethel kanti ialtari alikho. Hallelujah. Kuyinkinga ukuba seBethel kanti ialtari alikho. Nikhona bazalwane. Usazwa ngizwe. Now, lithi iBhayibheli ke wahamba waya kamalume wakhe. Umefika kamalume wakhe uJakobe kwenzeka zonke izinto ezenzeka wathola amakhosikazi nengane nemfuyo waceba wa right. Now before abuyele ekhaya uthi uNkulunkulu ke okay endleleni uhlangana nengelosi la ebambana khona noNkulunkulu ubusuku bonke wasenika igama lokuthi uIsrael. Amen. Now uma esefika eBethel noma esefika ngaseBethel useyakhuluma futhi uNkulunkulu kuyena. Uthi nyukela eBethel. Ufike khona. Wenza umhlatshelo, wenza a sacrifice. Amen. Nikhona bazalwane. Wabuyela eBethel wenza isacrifice la ayekade eqale khona. Ukwenza isacrifice wabuyela khona wayokwenza isacrifice. Amen. Ungalenzi iphutha. Ubuyele kwenye indawo. Wenza umhlatshelo kwenye indawo. Ungabona la waqala khona. Sazwa ngezwe. Now uma sikhuluma ngeBethel sikhuluma ngomuzi kaNkuluNkulu. Sikhuluma ngendawo yokudumisa. Amen. Now kunento noma kunento ebalekile kakhulu eyenziwa uJakobe emefika eBethel. Ufika khona wenza ialtari wasenza icovenant noNkulunkulu. Amen. So akwazi futhi second into yesibili akwazi ukuba khona icovenant without ialtari. Amen. Asikwazi ukuba khona isivumelwano ngaphandle kwealtari. Abraham ezokwenza isivumelwano noNkulunkulu lithi iBhayibheli wenza ialtari. Waletha sacrifice wahlaba umhlatshelo wasenza isivumelwano noNkulunkulu. Amen. Nikhona bazalwane. Now uma ke siseBethel liyini ialtari noma lenzani ialtari ngiyazi umsuku mhlambe ubengalichaza kangcono. Ngoba ishenzi inkosi yamaltari. Ubengalichaza kangcono. Now there are few things ezibalekile uma useBethel nealtari lakho. Alikho ialtari uma wenza ialtari lalingenziwa ngaphandle kwamatshe. Kwakuthi bekwenziwe ialtari kwakumele ifoundation yealtari kube amatshe. Babethatha amadwala benze ngawo ialtari. Amen. The second thing iyayibalekile makwenziwa ialtari emsuku kwakuba umlilo. Umlilo kwakuthiwa ke mawufunda ngendaba yethabanakele uzothola ukuthi umlilo kwakuthiwa kumele uhleli uvutha umlilo wealtari kumele ucishe. Now the third thing must funda ngealtari noma edingwa ialtari it's a sacrifice. Ngoba ealtari kunegazi kumele lichitheke. Nikhona bazalwane. Hallelujah. Now elethi altari noma eBethel elethe sikulona which is the house of God. Ngoba sila siseBethel. Ngoba sila sisemzini kaNkuluNkulu. Ngoba silana kune-altari ekumele silimise bazalwane. You will never be able ukukhonza uNkulunkulu lingekho i-altari, whether you know it or uyazi noma wazi. Kodwa every time when kuzoba nendumiso kuzoba ne-communication with the higher spirit kune-altari ekumele libe khona. Nikhona njalo Mzobe i-altari, it was a form of communication. Whether
umuntu uyazi noma akazi even today. That's why i-altar noma singasalakhi ngamatshe manje kodwa still lisakhona i-altar ngoba yonke into idlule e-altar noma uyazi noma wazi kodwa once wa communicator nento awumoya ubizi altar. So ngoba sila eBhethele ubudlelwane noma i-communication esiyenzayo siyenza noNkulunkulu. Now uma sine communication noNkulunkulu, i-communication ivaya through i-altar. Noma ufundisiwe ngalo noma ufundiswanga ngalo kodwa kwi-back end ngemuva ngalesikhathi uthandaza wena, ngalesikhathi wenza nonikela, ngalesikhathi wenza izinto zakho zivaya e-altar. Now ngithe into yokuqala benza i-altar bekuba amatshe. Thina itshe lethu itshele gumbo kuKristu. It's a requirement i-altar. Mawuzokwenza i-altar noma uma kune altar kumele kube khona uKristu kuthina esikholwa eBhethele. Amen. Kumele kube khona idwala itshele uKristu, itshele gumbe lanqatshwa ngabantu. Amen. Nikhona bazalwane? uKristu is the foundation of every altar yabantu baseBhethele. Nikhona bazalwane? Ya kuyinkinga, ingakho kuyinkinga ukuya eBhethele kanti awukwazi ukwakha i-altar noma awunabo ubudlelwane ne-altar laseBhethele. Amen. Nikhona bazalwane? Ngelinye ilanga sokhuluma ngokuthi kumhlungu ukuhamba noNkulunkulu uKristu engekho. Nikhona bazalwane? Kubuhlungu ukuhamba noNkulunkulu uKristu engekho. Botshela abe Old Testament ukuhamba noNkulunkulu uKristu engekho ukuyidanger yokufa. Ekhona uNkulunkulu babefa abanye bedumisa. Ekhona uNkulunkulu. Wawuthi bawume altari wawufa nokufa uma into zakho engaqondile uyakhonza uNkulunkulu. So ungabi seBhethele uhambe nabantu abaseBhethele kanti i-altar lakho i-foundation akuyena uKristu Jesu. You are in danger. Amen. Now the second thing, it is umlilo. I-altar uma umlilo ingekho alimile. Nikhona bazalwane? So kwakuba yingozi ukucisha komlilo e-altar. Now umlilo, it's what we know as umthandazo. The more we pray, it's the more we keep the fire burning kwi-altar esikulona. Amen. Njengoba siseMarashanta kune altar laseMarashanta elimiselwe ukusebenzela wena. Lithi iBhayibheli babenyuka abantu kwakumkhuba wabo ukunyuka banyukele eBhethele. Laba befika khona bafike bayokwenza ivumelano noNkulunkulu, bayothola ama counsel ukululekwa uNkulunkulu eBhethele. Nikhona bazalwane? Amen. Hallelujah. So uma iprayer noma umthandazo ungekho i-altar lini ngirathi msuba ngithi. Hallelujah. So the more we pray, the more sihlangana sikhuleka siphemba umlilo we-altar ukuthi ungathuli ngoba kuyenzeka uba sendaweni kanti umlilo awusekho kwi-altar mase kube ngathi izinto azenzeki kanti man i-communication phela idlula kwi-altar. Nikhona bazalwane? Now makhulula nge-altar, ama-altar ahlukene kawu-2 kuthabanakele. Kwakune-altar lempepho mfundisi, kube ne-altar le-sacrifice lokuhlatshwa kwezinto. Now kodwa umlilo wawuwodwa. Kwakuthatha umlilo from i-altar lokuhlatshwa kwezinto liyobekwa kwi-altar lempepho ukuze kushiswe impepho. Munye umlilo noma ama-altar angahlukana kodwa munye umlilo. So prayer bazalwana ake ngisho lento. Niyazi ukuthi imthandazo yethu ayi direct to God.
Whenever we pray, whenever we worship, ayikho into esiyenza la ihambe ye straight esihlalweni sikaNkulunkulu. Bangakhohlisa abantu, they are angels eyiphethe izitsha. Yabona ngoba sila sihlangene sidumisa sithandaza yonke kuneyingelosi ezimile eyinene zitsha zempepho. Sifike ithatha imthandazo yenu, sithatha indumiso yenu, base sinyuka nayo ziye althari likaNkulunkulu ezulwini. Mase ifika lilethe imthandazo yakho in a form of an incense. Ifike impepho masiba liphunga kuNkulunkulu. Nikhona so noma ungangalibona i-altar kodwa ezulwini kune-altar eliningi. So imi altar okulona la lingahlangani ne-altar eliphezulu, izinto zakho zizoma zingenzeki. Uhamba nabantu abakholwayo, uthandaza, ufasta, kanti inkinga yikho kuwe usuke wangala-athenda i-altari obekwe phezulu phansi kwayo. Sangashumayela bafowethu, sangifikile. Now liBhayibheli lithi kwakuyimaster ukuthi umpriest ahlele attend i-altar. Now kunezinto in life, kunezinto empilweni, yabona lento e-altari likhona whether you like it or not, whether uyakholwa noma ukholwa. I-altari lihleli likhona ngoba lesitha sine-altari laso. Usathane nje kune-altari lakhe alibekele njalo, kunamadimoni abekele njalo ukuyobiza igama lakho, ukuyobiza umndeni wakho, ukuyobiza isonto lakho, ukuyobiza umfundisi wakho kwi-altari. Yabona-ke ngoba amadimoni akanayo inkinga, i-sacrifice into ehleli available. Kunegazi lihleli lichitheka. Nikhona bazalwane? Now you must understand, kunezimpi kumele wazi msuku ukuthi kunohlobo lwezimpi oludinga ubheke i-altar, uvusa i-altar. Mase i-altar lakho likulwele namanye ama-altari a-opposa impilo yakho. Ngoba Mzobe isibongo kune-altari elikhona kaMzobe engingalazi mfundisi, enasebenza obaba, lasebenza obaba baba, lasebenza obani, so lisamile. So kuthi kuzala uSandile, kuthi kuzala ubani wakaMzobe lifike lime lizokhuluma, lizo-opposa, lizokwenza njengenjwayelo kubantu balesibongo. Base kuba khona i-altari ngalesikhathi mfika kuKristu elifike livuke base liyama ni-opposa i-altar. Ingakho sinalezi zinto esibiza ngokuthi ama-familiar spirit, le mimoya ebusa imindeni, ukuthi kuyaziwa ukuthi kaMbongo abanje, kuyaziwa ukuthi obaba babenje, even obani babenje i-altari lakubo, i-altari lakhona. E-altari agcine ngomlilo nangamanje kodwa kune-sacrifice. E-altari it's a must to have i-sacrifice. Alipheleli ithi i-altari lakho i-sacrifice ingekho. Nikhona bazalwane ukuthi ngazi abanye bethu bakhole before bakhole bake badlule litoni umsobo ufakazi wami. Amen. Ukuthi kuyangixaka ukuthi mase sifika la ensindisweni sifike singabi nalezili ade siyenza sisasemsamo. Bazalwane emsamo phela i-altari anginiyakwazi lokho. Angithi nikuthi noma sekuhlatshiwe kuthathwa igazi lesilwane liyofika liyobekwa lapha. Msuba angizenzanga lezo zinto, uyazazi wena, ungilungise bengirong. Kufike kuyoba nenyama ezofika ibekwe lapha e-altari engezodliwa, ezobukwa ukuze idliwa abadala. Nikhona bazalwane, igazi alikwazi ungabibikho, i-sacrifice ayikwazi ukungabibikho uma kuzoba ne-altari. Angazi ke lento yabazalwane ukuthi bathi bene-altari kodwa bahluleke ukusacrifice bese-altari.
base balindele ukuthi i-altar libasebenzele base lingasabasebenzeli base beshiya isonto bathi asenzeke izinto lapha angihambe nje kunala uzongenzela izinto kanti wena uhlulwe ukunderstand ukuthi masengi sengitshela abantu kunezinto engadingi umfundisi uMzobe kunezinto ezingadingi ukuthi zenziwe uyena kodwa edinga ukuthi wena understand the situation ukuthi kumele kube i-altar elivesana ne-altar when power meets power the lesser power bows i-altar selibhekene ne-altar kuyawuqala bake bayenza lento bamane bathatha uNkulunkulu bafethu bayomvalela bafike bamvalela kanye noDagoni bambeke i-altar kaDagoni kwavuka uDagoni lavuka i-altar bathi bebebona ngakusasa ekseni uDagoni usewile kanti kwenzensane basuke babeke i-altar manje balibeka leli i-altar asebhekana ama-altar kwasho ukuthi kunemeleliwe liphawu bangaphela baphinda futhi bambamba bamxhuma bamfatha bamhlanganisa ngoba kwakusayizandla nenyawo ngoba kwakusakhona ikhanda futhi usaphila uNkulunkulu wabo i-altar lisasebenza bahamba baphinda bambeka ndawo lalela ngutshele amaFilistiya bahlulile uIsrayeli babe uZelo wahluliwe kuze kuthatha umphongolo kodwa kunezimpi engaliwa ezingaliwa uIsrael zibanqobe kunezinto ngathi uma uzilwa zikunqobe kodwa kunezinto ngathi uma uphosela kwi-altar uvusa i-altar uphembe i-altar mase liyakumela i-altar mase lithi iBhayibheli kwavukwa ngakusasa second day usuku lesibili sewe phansi kwasekunqamuka nekhanda kuDagoni ngoba basuke babeka i-altar. Amen. So sometimes awudingi nje ukuthandaza nokufasta okuningi. Take your sacrifice. Uvusa i-altar and tend your altar. Uthende i-altar lakho. Mase i-altar lakho liyokulwela mfethu ngamanye ama-altar abhekana nawo ngoba obviously every day every night kunama-altar athenjwayo labizwa khona igama lakho whether you know it or not. Kunabantu abangalali mfethu enye into msuku edingakalayo kwi-altar amazwi kuyakhulunywa e-altar nikhona bazalwane amazwi ngakho msuba ngithi nganithi noma niyolontunja base nibeka izinto nizibeka izinto mase niyakhuluma base uyakhuluma e-altar ulitshela izinto mase yabona ithi ngutshele mfowethu ingakho sinalezi zinto ezibizwa ngama-spells ama-spell amazwi akhulunywa ingakho phela ukuthi ngutshele ingakho kunezimpi eziwu-2 noma kunekhala eziwu-2 ezivezwa u-Isaya chapter number 54 uthi asikho isikhali esilolele wena esiyakuphumelela adlule laphathi namazwi akuvukela yayakuthotshiswa ama-spells amazwi akhulunyiwe amazwi a-negative ngoba suke ekhulunywe masekhulunywa via ama-altar. Uthi kodwa niyakuwathobisa so uma ufika e-altar uyakhuluma uthi ubeka i-sacrifice yakho mase uyakhuluma ikhona abazalwane ya kunezinto nje uyothandaza uyofasta uyakwenza konke angeke zalunga angeke zashintsha everything is sacrifice ukunderstand nje leyo yayizo leyo kunezinto nje ezidinga ukuthi sacrifice angithi phela amakholo avengazwana lento ekuthiwa i-sacrifice ebhetele bazalwane kuya sacrificewa sangiyavala ebhetele kunjani yeah we sacrifice sime ngenyawo isikhathi sami sesiphelile ebhetele kuya sacrificewa kuyenza njani kuya sacrificewa bafethu ebhetele i-altar okulona sacrifice for it
Kuhle ukuthandaza kodwa kunezinto ekumele zidlule emthandazweni. Kumele ukhulunyelwe isacrifice yakho. Engakho nje noSathane amakholo wabambe lapha. Basabantu ke befuna imizi emkhulu emhlanga kolalusha abaclaim. Kanti bakude nesacrifice. I-altar limali lingaphenduli. Umuzi wakaJuda wawabe nali i-altar. Ngalesikhathi bethunjwa uNebukadnezar iBabylon. Wawa umuzi indonga zikhona, wawa ekhona ama-watchmen abantu ababegadile, wawa ekhona amasosha. Ngenxa ukuthi basuke banganaki i-altar baphila noma kanjani. Nikhona bazalwane. Hallelujah. I-altar li-effective as long as wena umuntu oliphambayo okwe-right standing. Ukuze ngelanga lemali ukuthi ngiyanikela ngenzani kunezinto engetheke. Check. I-altar linamandla likusebenzela while wena usendaweni right. Wa umuzi wakaJuda lathunjwa isizwe sakaJuda ngenxa ukuthi basebemhlubukile uNkulunkulu babekude noNkulunkulu noma be-altar kodwa babekude. Nayizwa lento bazalwane. Sesiyavala. I-altar liyayidinga isacrifice. Amen. Isacrifice again umnikelo. Angithi bekuthi mawufika kulaba abenza zona izinto lezi nababhula nani. Bokutshela ukuthi mawufika kubona kumele vele isacrifice ibe khona. Before baqale benza izinto baze bakutshela ukuthi ungayibeke esandleni ibeke eceleni. Sacrifice. Base baqala bakwenzela izinto. Uhluleke ke wena mzalwane usuthola umusa. Ukuthatha isacrifice yakho nje uyoyibeka e-altar uNkulunkulu akwenzela izinto. Mase sithi faith kwenza ukuthi kuzokwenza ukuthi kungenzeki mfowethu kungenzeki uthandaza. Kuyasacrifice abafethu kuyakhishwa befundisi kuyakhishwa amalida kuyakhishwa committee kuyasacrificewa kwi-altar. Amen. Sivala amehlo ethu egameni likaJesu Kristu. Sisebethel, it's a place of worship, it's a place of God. Indawo kaNkulunkulu. La kunoNkulunkulu, la kunoNkulunkulu, la kunoThixo kune-altar. La kunomuzi kaNkulunkulu kune-altar. Kubalekile ukuliphemba i-altar la, kubalekile ukunakekela i-altar ophansi kwalo, kubalekile ukusacrificela i-altar, kubalekile ukuthandaza ukuze ukhiphe umlilo, to keep the fire burning kwi-altar okulona. It's important ukuthi e-altar okulona i-foundation yakhona ibe uKristu Jesu. Sivala amehlo wethu egameni kaJesu. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele, sibongele uNkulunkulu namandla onke. Phakeme uNkulunkulu ongcwele ngentaba. Phakeme uNkulunkulu ophilayo. NguThixo wena wedwa akekho njengawe ongafaniswa nawe. Siyathandaza uNkulunkulu namandla onke. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Phinde uNkulunkulu ufihla umkhonzo wakhe egazini likaJesu Kristu waseNazaretha. NgoJesu Kristu Nkosi. Amen. Siyacela sivula amaBhayibheli the book of Genesis